Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Insizwa yasempendle. So mfowethu, nakho usuyitholile-ke inamba yentombazane ekuchazayo. So usuyayi-WhatsApp ngeqholo eliphezulu ujabule phela. Ingane ivele ingakuphenduli noma iphendule after 3 hours. U-online lo muntu but uphendula after 3 hours noma after 5 hours. So ke ngenxa yokuhluleka ukulinda mhlawumbe ukulinda leso sikhathi ugcina ususenda enye imessage not ukuthi akayiboni yabo umuntu mangabe umsendela imessage usuke ayibona imessage indaba unezizathu sokuthi angakuphendula yabo so esazokhuluma ngazo but ngenxa yokuthi uyabona ukuthi akakuphenduli phinda usende enye imessage kanti la usubheda khona ila sekwenza iphutha ngoba usuke ayibonile imessage unezizathu zakhe ezibanga ukuthi angakuphendula yabo so ke noma ugcina usend question mark ezifa kabonanga yabo kanti leyo nto akumele uyenze umuntu uyayibona imessage mangabe umsendela imessage yabo so ke amanye amantombazane ayesebenzise ifoni ukudlala ama mind games so ingakho nawe mfethu kubalekile ukuthi uzazi lezi zinto ukuze ungagcina usungena ezinkingeni uthola ukuthi usuluza ingane echaza ingane kanti ingane iyakuthesta nje isakuthi yabo ngefoni yabo wena uvela udideka umqondo usithola usenda ama messages amaningi angaphendula so uyiluze kanjalo ingane so amanye amantombazane asebenzisa ifoni just ukubona ukuthi uyihlobo enjani kapenda ukuze ezokwazi ukuhlehla kuwena noma sondele kuwena so nawe kumele ube mindful lezi zinto uzazi ukuze izinto zakho zizokuhambela kahle bo so ungizwa ngikhuluma kanje nginomfowethu obhalile la uthi umfowethu sawubona Nkunzi ngicela ukubuza wenze njani uma intombazane oyithandayo ithatha isikhathi eside ukuphendula ama messages akho ngokwami sengicabange ukuyiyeka lengane ngoba ayinasikhathi sami ivele nje iphendule sengize ngakhohlwa so wayibamba lapha umfowethu yabona into engimele uyazi mfowethu ngamantombazane ukuthi amanye awo ahlakaniphe kakhulu asebenzisa ifoni ukudlala ama mind game mhlawumbe ifuna ukutestinga iyakutesta kahle kahle ukuthi uzoreacta kanjani uyayibona message yakho but ngenxa ukuthi anazani yabo wena ugijimile ingane wayo WhatsApp ngenxa ukuthi anazani izoyiziba ngamabomu message yakho yabo uthothi uyichazile ingane kade uzothatha inamba yakho but ifuna ukubona ukuthi upatient kanjani uyakwazi ukulinda yabo uthothi mhlawumbe izophendula after 3 hours but ngenxa ukuthi wena ukwazi ukulinda ugcina usenda enye message noma usuthi yini wangiziba manje yabo kanti la usuyilahla khona ingane i-big test ifuna ukubona ukuthi upendo njani yabo so na intombazane ayifuna ukuthandana nomuntu ongakwazi ukulinda ngoba noma emotional yabo mabe umjidu emotional kakhulu ngoba sofika isikhathi la nizoxabana khona but ngenxa ukuthi ureactive kwi-situation uzogcina uthatha inqumo enzima ezinganifaka nobabili engozini yabo so amantombazane amanye ahlakaniphile strategic ayenze leyo nto just ukubona ukuthi uproactive noma reactive kuma situations yabo so ke akekho umuntu ofuna umuntu reactive into mangabe imicasula manje usesenda enye message asende 5 ama messages kanti uhluleke ukulinda yabo so umuntu mangabe umsendela message linda ngisho ngathiwa kumthatha 3 days ukuthi ayiphendule it's fine as long as ezoyiphendula not ukuthi usende enye message yabo but amanye amantombazane uthothi mhlawumbe intombazane awichaza-ke inikile inamba yayo but awichazanga yabo so nje ayifuni kwakhuluma nawe mhlawumbe enye ayifuni nje kwakuphendula yabo so kumele uunderstand mfethu izimo eziningi not ukuthi ucasuke yabo wena nje obusuthi ufuna ukuyiyeka ingane mhlawumbe ingane yakutesta but yona eyazisa isizathu ukuthi siphi so wena kumele ube reactive ube emotional uphatheke kabi leyo nto mfethu abantu abaningi basazokuziba ku WhatsApp bengakuphenduli asisekho isidingo sokuthi uphatheke kabi leyo nto kumele uyijwayele yabo but nawe kumele ube proactive wazi ukuthi wenze ngendlela efanele ngoba mawukuthi uzohlezi ucasuka uyazitshwa amantombazane asazokuziba yabo but nawe kumele wenze ngendlela efanele ukuthi umuntu mabe kuziba wenze njani nabo so ke engakho mina ngeke ngithi uma uthatha inamba yentombazane ungajahi kwe WhatsApp yabo mfonele umuntu fake airtime 5 rand futhi i-airtime encane kabi level uzokhuluma 2 minutes or less yabo ufake i-airtime umfonele umuntu ake sithi namba uyithathe namhlanje right so inamba mangabe uyithathe namhlanje awuzumfonele ebusuku ntambama noma ebusuku namhlanje uzolinda lonke lo suku namhlanje luze liphele so kusasa ke la khona uzobe usumfonela
noma phambi kwakusasa kukuwena ukuthi ukwazi ukulinda kangakanani yabo. So ke wenzela indaba wenze njalo phela ufuna ukuvela as umuntu o desperate intombazaneni, umuntu odinga intombi manje yabo, because amantombazane anerade wazi ukukusensa mangabe umuntu kanjalo. So umuntu desperate obamba noma yini. So nawe ngeke uthandane nentombazane ihamba ithandana nawo wonke umuntu nje yabo. Ufuna nawe intombazane intombazane enisiqa yabo, engahambi igqegelwa isimilo ayithandana nawo wonke umuntu yabo. So kumele uzazi futhi lezi zinto. Engakho ngithi mfonele nje. So mawukuthi inamba uyithole namhlanje, ungamfoneli namhlanje, uzomfonela kusasa noma phambi kwakusasa muthana. So ke mangabe usumfonela ngalelo langa ke uzomtshela ukuthi hayi usibani bani uyibambe lapha. So yena mawukuthi uchazekile uzombona lapho ngokuthi akhumbule igama lakho mangabe umtshela ukuthi hayi nguNkanyiso wakaZuma Isibongo, yimini uNkanyiso mhlambe ayesethi usho njalo. So mawukuthi uchazekile uzokukhumbula ukuthi oh lo yabo, but mawukuthi akachazekanga uzothi uNkanyiso bese mhlawumbe lo uchazayo futhi azange achazeke lapha. But mayichazekile ingane uthi nje nqe usho igama lakhe ikhumbule ukuthi oh yabo lo ebewukuthi uqedileke lapho lo muntu usuke umchazile yabo. So ziningi futhi lezi zinto kubalekile ukuthi uzazi. But ke lapho ke usuke umtshela kahle kahle, umfonela umtshela ukuthi hayi inamba yakho le oyisebenzisayo ukuze nizokwazi ukuthi nixhumane. Okay, ungalihleli usuku lokuthi nibonane ngaleso sikhathi ukuze yabona uzobona apho ukuthi futhi ugcwele ngawo. The time umtshela inamba yakho lo oyisebenzisayo mhlambe uzothi uyabona ku WhatsApp usubona i-status sakho, kusho ukuthi inamba yakho senze njani usayisevile. Phela ukuzubona i-status somuntu kumele asave inamba yakho ngoba vele nawe usuyisevile yakho. So mangabe sesave inamba yakho kusho ukuthi lo muntu ugcwele ngawe, ufuna something kuwena, ngeke ayisave inamba yakho engagcwele ngawe yabo. And then ke uzobusulinda futhi udlulisa usuku, then lo landelayo ke uzobusuphinde uzomfonela mawukuthi mhlambe uya ku WhatsApp yena, ungajahi ku WhatsApp wena unless kuyena WhatsApp ayo ke uzama ukukhuluma nje kabili kathathu, umthetho ungajabulela ukumbona angaba free nini ukuze nizokwazi ukuthi nibonane. Uhlela usuku lani lokuthi nibonane, not ukuthi intombazane izoyiwina efonini. Intombazane ngeke uma ushele efonini manje usuke uyigwala lensizwa, usaba ukuphoxeka. Intombazane kumele uyishele nibonane face kanje, nikhulume nentombazane. Kunendlela yake yale ekhaya sisebenzisayo yokushela, not le yakudala abanye basayisebenzisa but engasekho kule standard esisebenza manje yabo. Sinendlela esisebenzisayo yabo. So ke uhlela usuku nomuntu lokuthi nibonane. Intombazane ngeke uziwine inhliziyo ngokuthi nikhulume ku WhatsApp, ngeke kwenzeke lokho. So ingaqoma efonini, izophinda kwale efonini sothi mhlamba nizange nize nibonane, noma ingaqoma efonini but mase nibonana kube ngathi anizona ithandani. Indaba umuntu efonini akafani noma usumbona live. So kumele uzazi futhi lezi zinto, ungatatazeli. Umuntu ekuziba ungaphatheki kabi, funda ukulinda mhlambe intombazane isuke ikutesta ngaleso sikhathi. Anyway mawukuthi futhi mhlawumbe uzama ukuhlela usuku nalo ukuthi nibonana akafuni nibonana, ayikho inkinga. Ilosi yakhe leyo egcineni phela uyisipho wena futhi njengoba ngihlezi ngijudge uyisipho esibalekile. Baningi basithanda lesipho ayisona but hayi bonke khona bangasithandi leso sipho yabo. So umuntu engasithandi isipho ayisona nyekele, khona umnyozo omtholo osithandayo isipho ayisona yabo. So kumele ukwazi lokho mfethu, ungazibukeli phansi. Uma umuntu uzama ukuhlela usuku naye engafuni nibonane, phela nawe mfethu ufuna ukuba nomuntu okujabulelayo ukuba nawe yabo, umuntu ohlekayo izinto ayishoyo. Ngisho ukuthi usho into ebhedayo kuwena izokala sengathi iyabheda but yena iyamchaza uyahleka. So ufuna umuntu kanjalo, nothi umuntu ozolo uzama ngayo yonke indlela ukimpress yabo. So awufuna umuntu kanjalo mfethu. So kubalekile ukuthi uzithande, ufunda ukulinda mfethu, ube patient yabo. So ke wayibamba lapho yosizakala futhi ezintweni eziningi. But into ekumele uyazi, amantombazane asebenzisa ifoni ukudlala ama-mind games. So nawe kumele uwazi la ma-mind games esimanje manje ukuze uzothuthuka othandweni, ukwazi ukuthi uthole into efunayo kumantombazane. Mawuhluleka ukwazi la ma-mind games asebenza manje uzoba senkingeni. So ke hlala nomqeqeshi wensizwa ukuze mina nawe soqhubeka sinikezana ama-tips ala ma-mind games agcwele nangothando lesimanje manje yabo. Shabuke mfethu.